Umngameli Mabhinca uNgizwe mgcini sephumela obala wabhawula ngensizwa ebihlinzwa isisende okuwuntando umfo kaMhlongo. uNgizwe mchunu ubonga kakhulu uDkt Nkosi ngomsebenzi omuhle awenzile, aphinde abonge inyanga uMzimbukhalimali, ephinde ebonge uKing Bhaka, ephinde futhi emkhuze ukuthi akayeke ukuntaza. Kodwa-ke ngale ukukhuluma kakhulu, ake ngikuphe nansi inkulumo kaNgizwe eyikhulumela yena mathupha. Pressure where someone like umfana wakaMhlongo ukuthi uthole usizo, ngisho lowo muntu wenze kahle kulo mfana wakaMhlongo-ke. Abantu abangazi-ke abanye ovele waba nesinila emasendeni akhe, wamila amasende akhukhumala 6 years ephila nalesi simo, ekhempile njengabhebhi. Waba nezigaxa zamasende akhule azabe mangalinganisa angalingana nokhula box, amasende omabili. Can you imagine isimo esinjengaleso? Kodwa uthuleleni kunensizwa yakwathuleleni, anganoma kuthule yakwamkhwanazi noma yakwamimana ngasi eliyansizwa. Imaphoqophoqo nje mawuyibunga ungathi ithini inyathelo zenkomo, ayinakekile, uNkulunkulu uyifihlile. Leyo-nsizwa-ke iyona ekwazi ukuvunula lo muntu, yam-interviewer futhi nangendlela egcizelela ngayo, ithi la ekthwa akuzona iy'keshi, bese igcizelela ukuthi lo muntu usenkingeni engakanani. Yasiza nompala lo omunye wakhe ubuso kabuhlungu, elinyazwe intombazane ayithandana nayo, yambhunyela nge-acid. Mayimbhunyela nge-acid, lo mfana lo wakhixika. Mawumbuka iy'thombe zakhe eyibhungu, noma umbuka esebiphile, ebiphiswe i-acid, uyabona ukuthi laba bantu basilimazela umbese webhungu. Kodwa uthuleleni wakwazi ukuthi asize lo muntu, amsize aze afike nasesigabeni sokuthi njengoba kuthiwa uma endlini yakasese uya ngeplastiki, boshela ukuthi apha yonke leyo nto leyo bamsiza. Manje-ke into ebalulekile leyo ukuthi sikwazi ukubabonga abantu mabenze kahle ngenhliziyo emhlophe nangobumnene babo. uMzimbukhalimali umfana lo engasho kudala ukuthi umfana nje umnene lo, okuyona le umuntu azabuleni benyanga. uMzimbukhalimali siyabonga ngokuthi uprovide i-transport yokuya le, hhayi ngokubabaza ngokukhuluma kuma-social media. Futhi ngeke ngiwadla amandla akho, ngizosho njengamanje ukuthi mina cha mfowethu uqhubeke nomsebenzi omuhle wokusiza umphakathi nokungazami ongekho. Well done Mzimbukhalimali, I admire you. Nawe mfowethu Bhaka, mawunganciphisa ukuntaza nje, amaqiniso amaningi uyawakhuluma. Washo vele ukuthi lo muntu uzosizakala ngokuthi aye esejali. Isejali-ke isifikile, and futhi okwesibili angazi noma wafika kuwe noma wagcina engafikanga, kodwa kubalulekile nakho konke lokho engikushoyo ukuthi kodwa i-analyst yakho mina based on your analyzation, because you wakwazi uku-analyze perfectly, wayedlula inyanga eyiningi. Ngoba isifo esinjengalesi isiphethe abantu abaningi, belobe cabanga i-history yabo yobufebe babo nokonakala kwabo, bese bekhohlwa ukuthi kuyikho noma akusikho. Ilokho nje ngathi zakwethu. Ingakho kubalulekile ukuthi abantu bafundiseke ngendlela e-right yokuthi into edinga isintu ithole isintu, into edinga i-medical attention, surgery, njengoba bekuthiwa lo mbhemu amasende akhe bese eqine ukudlula isithende,
bekuhlinzwa laphana irabha noma ujeqe nje uqinile usushiswe yilapho. Kodwa-ke siyabonga ukuthi uphumelelile. Mfokamhlongo siyabonga. Mzimbukhalimali siyabonga. Thuleleni siyabonga. Dr. Nkosi. Inje Dr. Nkosi. Ladies meet South Africa. KwaZulu-Natal. Everyone must post the picture of Dr. Nkosi and thank him and thank Newsroom Africa and thank social media, especially TikTok, and thank everyone who was praying and thank everyone that was involved for the surgery to be successfully and for the men who have no life to be alive again. Ngithi asoza kulibala lokho. Dr. Nkosi, you are so humble and you know what you are doing and you know your profession and you are not looking for anything else